kusile sompaka kwasa Audio Jungle. Yomoya TV nomkhulu mazibuko. Mkhulu. Ngicine kudala. Kodwa ngaphambi kokuthi sikhulume konke sizocela abantu ba like, ba share, ba subscribe. Sibonga ngokuthi i-channel siyayibona iyakhula. Sicela abantu mabaqhubeke kunjalo. Mkhulu unginike esinye isihloko namhlanje Ihlongadlebe, Idaka, Ilongwe neVezandlebe. Yebo. Awukucacise mkhulu mina bengithi konke lokho into eyodwa. Ya, ngiqale ngibingelele ke umhlabeni wonke, ngibingelele amagumbi amaningi omhlaba, ngibingelele kwamakhosi aphezulu naphansi. Sibabingelele bonke ngokuhlukana kwabo. Sizokhuluma ngesihloko esijulileyo namhlanje, kodwa ke siphathelene nesintu kakhulu. Ngoba ngiyaye ngisho ke mina ukuthi isintu sona ngeke ngithi ngiyasazi ngoba isintu isikhathi esiningi basithatha abantu basenze kube yimikhuba. Uma besithatha lesi sintu besenza siba yimikhuba, ufanele ngabe saziwa abantu abakhulileyo abadala. Ngoba abantu abaningi babona la kuma YouTube bekhuluma ngesintu, bekhuluma ngezinto zesintu, uthola ukuthi bayithole kubantu abadala, abantu abaphambili. Mhlambe engaxake komunye ukuthi kanti umkhulu yena uyitshena ubani lezi zinto uma engayitshenwa abantu abadala. Yebo yibo abantu abadala, kodwa abaphile emoyeni laba bami. Akusiba abantu abadala abaphile enyameni. So manje kufanele ukuthi uqonde lapho ukuthi ngisho ukuthini mangithi abantu abaningi bathatha izinto kubantu abadala, bafundiswa amakhehla amadala okuyiwona azi phambili, aboniswa phambili izinto asedlulele kuzo azenza. Bese ehlala nabo phansi ebatshena, abanye benza ama research nazo zonke lezo zinto lezo ukuthi manje mina ngilalela kubantu abadala kodwa bakamoya, hayi kubantu abadala benyama. Ngilalela kubantu abadala bakamoya. Bese ke ngiyakwazi ukuyiconfirma futhi kuba abantu abadala bani benyama ukuze ngithole ukuthi bayayazi inibona. Njengale ithunga nje, ithunga nani nomhlonyana. Ngakubuza kwelinye ikhehla emva kokuba ngikuzwe emoyeni bekhuluma lamakhehla. Lasho ukuthi ulokhuzana umhlonyana liyawazi kodwa ithunga liyasala kancane. Elinye ikhehla lami nje la ngapha enkandla. La lingitshene ezinye izinto likhuluma esinye isintu noma isiZulu esijulileyo leli yakhehla leliyana. Libuka nje izinto ngenye indlela. Kodwa ke lokho ngizama ukuqondisa ukuthi mina ngikuzwa kanjani, ngilalela kanjani mina izinto engiyikhuluma zesintu, ngizixhumanisa nomoya. Uma ngiyilalele zixhumana nomoya ngoba vele kahle isintu siwumoya. Kuyikuthi thina abantu siyayithatha sisenze umkhuba. Kodwa ke njengamanje lapha sizokhuluma ngani ngedaka noma Ilongwe, Ihlongandlebe noma Ivezandlebe. Sikhuluma ngedaka noma Ilongwe noma Ihlongandlebe noma Ivezandlebe. Sizokhuluma ke sithinte yini idaka ngokwazi kwakho. Ubulongwe benkomo. Ubulongwe benkomo osebomile. Idaka lelo ungabe ulithola esibayeni, ungabe ulithola entabeni lapho inkomo ezilala khona, ezidla khona emadlelweni. Ngoba inkomo iyadlela, iyafana nembuzi. Nembuzi bakuphi? Iyacoshela emadlelweni, iziyocoshela imbuzi ngoba ukudlela nokucoshela nakho kuhlukene. Ngiyokuchaza kodwa ngelinye ilanga ngoba izinto zesintu lezi esikhuluma ngazo, izinto zabantu lezi esikhuluma ngazo. Sizokhuluma ngedaka, idaka. Ubulongwe benkomo. Bubulongwe uma isabunya, ibunya entabeni bushunqa bumanzi. Bubulongwe. Kodwa uma sewukomile kuyidaka leyo nto. Idaka uyathola esibayeni, ulithola entabeni. Konke ke kwakhiwa zihlahla, amakhambi phansi, utshani nazo zonke lezi zinto lezi. Ingakho sithanda ukuthi uma sihlabile sisebenzise umswani nenyongo ukwenza ukuhlambulula umuntu nokuhlambulula amacala nokugcina izinto. Kuyinsipho yethonga. Insipho yethonga kahle. Yebo ke makuthiwa yidaka ukhulunywa ngobulongo sebomile ongabuthatha ukwazi ukwenzani ukuyokubasa ngoba amadaka ayabaswa. Siyawabasa emakhaya njengenhlaba, inhlaba
amadaka ayabaswa amadaka. Idaka ke ubulongo sebomile buyahamba buphenduka umquba. Buhamba buphenduka udaka lomquba. Ingakho kuba yini kuba yidaka. Bese ke buya lapho umuntu ethi idaka yini idaka. Okay, akwesiqale sibuyele lapha na. Okusho ukuthi uma idaka liqala libe ubulongo liyoba yidaka bese liba umquba liphenduka udaka lani lomquba. Okukutshena ngokusobala ukuthi uqala kuubulongo ophuma ngaphakathi kuphe enkomeni. Ingane le engikhuluma ngayo. Sekuyingane ke manje sengikhuluma ngayo eyidaka. Kuyoba lidaka ngoba unine yolicoshela lapha ngaphandle eseyiteta lengane. Ibuye lapho ibe ngaphakathi ekhaya. Mayisingaphakathi lapha ekhaya isizophenduka umquba okusho ukuthi iyangena kulezi izingane zala ekhaya. Iyangena kulezi izingane zala ekhaya isithathwa njengezingane ezizingane ezizalwa umuntu oyedwa. Angazi noma nizongithola igcine isiludaka. Ngeke usakwazi ukuhlukanisa ukuthi bekuyilobu bulongo balenkomo noma kubulongo bale noma ubulongo benkunzi obenkomazi obethole obesithole obeguqa nani ngokwehluka kwazo. Awusakwazi ukwehlukanisa. Sekuyumquba kuyoba yini udaka lwani lomquba. Bayazi abakhulele emakhaya naseyibayini udaka lomquba okusho ukuthi lento sekuyinto eyodwa usakwazi ukuyihlukanisa. Ingakho lengane ezalwa yilo muntu engizomchaza manje iba yidaka. Bese kuthiwa iwela ngaphansi kweinkomo zakuphi zala ekhaya ngoba izaleke kanje la ekhaya. Sisakhuluma ngani lapho? Sikhuluma ngedaka. Idaka ke ingane enjani? Idaka ingane ezalwa umfazi. Ngike ngachaza ke naseqaleni angazi ngangikhuluma ngani. Ngachaza umfazi ukuthi abantu aba baye bengaqondi ukuthi umfazi unomehluko phakathi komfazi nengoduso. Umfazi umuntu ocacileyo. Ingoduso umuntu olotsholiwe wakhishelwa ibizo. Ingoduso leyo. Ngoba niyazazi ibizo zona zikhona ibizo bezikhona nakudala kodwa manje ziqhamuke ngomquba. Angengangeni ke lapho bengisakhuluma ngomfazi ozala idaka. Ingane idaka izalwa umfazi oganileyo indoda yakhe seyashona. Idaka ingane ezalwa umfazi oganileyo indoda yakhe sinjani isiyadlula emhlabeni isiyashona. Sikhuluma ngani ngedaka. Ngichazile ke ngendlela ejulileyo ukuthi idaka livela kanjani eqaleni njengoba ngikhuluma ngedaka ekusukela ebulongweni liza edakeni noma elongweni. Ubulongwe yilongwe yidaka. Angithi uyangizwa? Bese kubuya kuzoba umquba bese kuba ludaka. Makuthiwa kuyokhishwa umquba esibayeni kusuke kukhishwa udaka ngoba uphuma ngamaqebele engwane kanti umquba ufana nento ongazuthi isefekile isefiwe. Lobu bulongo obuyidaka sebugayekile bucubekile. Angani noma uyangithola. Bengichaza ke ngendlela ejulileyo ukuthi idaka liza kanjani. Kwenzakalani ngedaka? Ingane enjani? Kungani wela ngaphansi kwalezi inkomo zala ekhaya? Kodwa ngenzeka ukuthi ngichaze ngendlela ejulileyo. Sengiyabuya ke ngithi la iwubulongo lengane ngalesikhathi sengaphakathi. Uyayithetha unina isiphenduka iba yini? Idaka. Iyangena phakathi kwegceke eyinkulumeni zaphakathi kwaleli igceke kukhulunywa ukuthi uvele umakoti ubesemncane ubesengakwazi ukuthetha noma ubesengakwazi ukuzala noma mhlawumbe igazi lakhe lisagijima usadinga ukuthi abe nomuntu. Bese thola indoda lapha ngaphandle ayithole bese imzalisa lo mntwana olidaka. Yebo ke usiyangena lo mntwana kulezi ingane zala ekhaya sekuyisigaba somquba leso. Usiyangena ngokwethonga ngokwezimpande ezala ekhaya sekuludaka lani lomquba lasesibayeni lolo kuthiwa siyokhipha umquba esibayeni siyokhipha umquba simbe kuphumela amaqebele engwana lana asuke ehlangene ludaka amanye emanzi agcwele umchamo wenkomo nazo zonke lezi zinto. Udaka ubulongwe umquba nedaka.
Idaka, umquba, Ilongwe nobulongo. Lengane ke isuke esigabeni sokuthethwa, sokukhulelwa sokuthethwa, sokuhlanganiswa nezingane zala ekhaya nokuhlanganiswa nethonga. Yebo ke lo mfazi ke. Umfazi ushonelwe indoda. Mayeshonelwe indoda bese phume yocoshela amadaka. Abuye nalomntwana. Noma abuye nalesi sisu. Asithole lapha ngaphandle. Lengane akusiye yalo yamuntu. Akusiyo eyalo yamuntu. Eyala ekhaya. Ngoba ngisho inkunzi yakamakhelwane mayingena la ekhaya ikhwela inkomo yala ekhaya. Lengane le nkonyane elizozalwa ile nkomo elapha lenkunzi noma elala la ekhaya. Ngoba lizalwa yini inkomo yala ekhaya. Ivela kanjalo ke lengane. Ivela kanjalo kodwa indoda yalomfazi sinjani isiyedlulile emhlabeni. Okufanele ukuthi uqonde ilokho. Sizokhuluma ngedaka. Sikhulume idaka noma ilongwe. Sizokhuluma ngehlongandlebe noma ivezandlebe. Angithi uyangizwa? Yisona sihloko sethu namhlanje. Lesi engisichazayo manje. Ngiqedile ukuchaza ngedaka. Uma kuyikuthi nifuna ukubuza bafowethu, ningabuza sedlulele kuyihlongandlebe nevezandlebe. Sithola ukuthi wena. Ngiyacabanga mkhulu ungaqhubeka ngoba mina into engathanda ukuyazi njengoba sokucacisile. Leyo nto leyo iba kwenzakalani edlozini emuntwini ovele kanjalo. Sengisho umuntu ozalwe emva kokuthi umama lo bekeganiwe. Bekanile yena. Edlozini lo muntu bona lengane ibonakala kanjani? Umbuzo ithatha ukuthi ingane yakhe abomama noma ingane yala umamayo aganele khona. Bekegane khona. Okay ke muhle lo mbuzo Dlomo. Muhle lo mbuzo. Lengane ngoba kuthiwa yidaka la ekhaya. Ukhulunywa ngokuthi okusho ukuthi iyangena ngaphansi kwelesi sibongo sala ekhaya. Siyayifaka kwenziwa imikhuba ethile nosiko la ekhaya. Ifakwe ngaphakathi kubikelwe umyeni wakhe osadlula ukuthi kunengane evela kanje akayikhusela ayimbathe ayipha amandla ayivikele kodwa kwenziwa umkhubo othile khona kuphi la ekhaya. Okay. Kwenziwa umkhubo othile ngoba uyithole akafebanga. Okay. Akafebanga uhambe wayocoshela ini amadaka. Wayocoshela amalongwe. Akafebanga ngoba indoda yakhe ibisinjani? Ibisingekho. Abanye ke bavele bamthatha lo mfazi bathi akangenwe. Iqiniso le. Bethe akangenwe umuntu wala ekhaya. Lokho okuyidala inkinga ngoba sithi sizalwa ndawonye sibe sefuna ukuhlukana ngezindlu. Ukuthi indlu yakwethu le, indlu yakwaMasibanibani leya, indlu yakabani leya. Kodwa futhi indoda engaganiwe ayikwazi ukungena umfazi. Kufanele ukuthi iganwe eqala bese ikwazi ukuthi umfazi uphathwa kanjani. Bese iyamngena ke lo mfazi lowo. Kodwa lokho lezo ingane eyizozalwa umfowabo wendoda yalomfazi lo la kule mfazi kuzoba khona inkinga ngoba lezi ingane bayiqhathile. Mawuthi uyabukisisa kahle. Mina ngize ngithi lingcono ilongwe. Ngize ngithi lingcono ilongwe noma idaka. Ukunengane ezozalwa la ekhaya izalwe obaba abahlukene umfazi oyedwa. Ngoba ziyahluka lezi zindlu. Njengoba sithi amakhehla avuka masingabafana sibathathu la ekhaya kuvuka amakhehla amathatha kuphi ala ekhaya azodinga ini izindlu zawo. Angithi sekuyahluka ke lento lena yizo lezi zinto ezenzeke ebukhosini ini kuthiwa kuwela kulendlu ubukhosi oba kulendlu uthole sebebanga. Babanga lezo zinto lezo ukuthi kusebukhosini ubani kahle okufanele ngabe usethatha ubukhosi ngokwedlulela. Angithi uyayibona umthatha ngokwedlulela nalapha ke ekhaya lezi ingane uma izalwe nomfazi oyedwa kodwa izalwa bobaba bala ekhaya abehlukene. Lezi azoyizala muva zizongezwani nalezi. Kodwa zingane zesise njani esisodwa kuhlukenisele noma imbewu. So mkhulu i-channel yesonka moya la qwashiswa kakhulu
abantu abasebenza ngokomoya mkhulu. Yeah. So manje lengane makwenzeka seyikhulile iphakanyelwa umoya ngiyacabanga ngizocela uphendule masokucacisela okwesibili mkhulu kuyovezandlebe. Ngizosuke ngisale Dlomo uqhubeka ungibuze ngiphendule bese singena nayi lengane eyilongo ngoba uzoba nemibuzo nakhona ngale kuvezandlebe. Nayi lengane eyilongo mkhulu. Yeah. Njengoba soshilo ukuthi kuba yala ekhaya seyivukelwa umoya. Kumele ulungise ngokweyiphi indlela eyakoyise wegazi noma eyakonina lume noma kumele alungise amadlozi ala. Awapha amadlozi anelungelo noma yimiphi imoya enelungelo yokuphakama phezulu kwesimo salengane. Uyazi futhi muhle lo mbuzo. Uma sesiwela kwezikamoya noma siwela phezulu kwesipho. Sesiqala ke manje lapho sesithola inkinga. Uyazi sesithola inkinga kanjani? Lengane njengoba isizalwa imbewu yabomunye umuzi. Sekuqala kuba khona inkinga phela ngoba isinomoya wegazi. Sekukhona umoya wegazi kubani? Kuyo. Uyazi ukuthi lo mbuzo obuzayo iwona obulele abelaphi kakhulu. Ngibuziswa yiloko. Iwona obulele abelaphi kakhulu kufana ngisho nakumlandlwana. Abelaphi benza lento engizoyikhuluma manje la. Uma sesebenza ngomoya manje. Lengane kuzovunyelwana la ekhaya. Ihambe iye lapha na kubaba wayo. Iyo hlanjululelwa ini imimoya iphindi imukezwe. Imimoya kabani wegazi. Uyazi ukuthi ke nabantu besintu leni izosixabanisa. Nabantu besintu izosiqhatha kakhulu ngoba umoya uhlukile. Ukunesintu lese siwumkhuba ngoba phela isintu sebesenza umkhuba besiwumoya vele. Isintu basithatha ke basifaka emikhubeni bathi thina kithi asenzi kanjena noma thina abapheli asenzi kanjena thina amaZulu sinje thina amaXhosa sinje amasuthu njalo njalo. Ngokuhluka lokho kuwumkhuba usiko impilo. Usiko impilo. Akuyona indlela kamoya umkhuba. Usothathiwe la ekhaya ukuthi hayi thina senza kanje. Sewumkhuba lo. Umkhuba uyakwazi ukuthi ushintshwe. Yebo, umkhuba uyashintsha. Ngoba nokuwuvala uyakwazi ukuwuvala. Hayi. Umkhuba uyakwazi ukuwuvala. Ngizokwenza nje umzekelo bese sibuya la. Khona abahlaba inkomo ngomese la. Khona bayihlaba la thina nje ekhaya sikhule kwamalume kababa ngoba baba ubemlandlwana. Sikhule igwazwa la inkomo. Ishawa nje enxebeni la esinxeleni. Ishawa esinxeleni. Imbuzi abanye bayilalisa bayibhekise phezulu bayigwaze la. Uyayibona? Angithi uyayibona inkukhu abanye bayisuphula. Abanye bayisika ngomese. Uyayibona? Ngokuhluka izinto imikhuba leyo into ongakwazi ukuyishintsha ukuthi baba omkhulu noma mkhulu noma mkhulu kamkhulu ubuwenza kanje bese sacela ukuhlaba imbuzi la. Sishintshe lo mkhuba wokuthi inkomo ihlatshwe la siyihlabe la manje. Nembuzi ngokunjalo unembuzi enjani egwazwayo bayigwaze la. Abanye bayinquma. Sithi ke thina sesacela ukushintsha lo mkhuba owenziwa umkhulu siubuyisele ekutheni imbuzi singasayigwazi manje. Siye njalo sinqume asikisi sinqume lembuzi. Angithi uyayibona? Shuthi manje umkhuba yinto okwazi ukuyenzani ukuyishintsha. Kodwa usebenzisa umkhuba othile ukwenzani ukuyishintsha ngoba usukushintsha umkhuba ngane ngomkhuba. Angithi uyayibona? Siyabuya ke siza lapha kwelikamoya ke manje ijulile ke le. Le kamoya ijule kakhulu iyoseqhatha futhi ngasusa umsindo omkhulu la ukuthi kwenzeka kanjani ngoba thina ngesintu sazi ukuthi lengane ingeyala ekhaya mele igcinele izinto la ekhaya. Okay ke. Kunento abangayiqondi ke abantu. Kunento abangayiqondi ukuthi kwenzakalani, kwenzeka kanjani. Ukuthi lengane ngoba ingekamoya. Idinga ukuthi yenzelwe kanjani. Naphiyana ke lengane le isinemimoya. Okokuqala nje ithonga la ekhaya lapha elidaka khona. Liyembethe lengane. Angithi sithi idaka la ekhaya. Ingene ngaphansi kwenkomo zaphi? Zala ekhaya. Njengoba unine izale uyise umyeni wakhe senjani esedlulile. Okay ke. Ithonga la ekhaya liyembethe lengane. Liyembethe kodwa akusili igazi layo.
Isondlo nesisekelo ukuthi isekelwe izinkomo zakuphi zala ekhaya. Akusho kodwa lokho ukuthi sesibuyisela kubo. Kodwa ngokukamoya ngoba inegazi laleli yasele noma lale yambewu. Ngokukamoya kumele iye kwayise. Iyokwenziwani? Iyogcinelwa izinto zakhona. Ihlalelwe kodwa ikhulunywe la ingahambiswa khekhelembane. Ingahanjiswa ngale ngemuva ngoba mayizohanjiswa ngale ngemuva ingabikelwe la ekhaya kuzoba khona inkinga phela. Sasikhuluma ngomoya la. Sikhuluma ngomoya manje sesikhuluma ngomoya asikhulumi ngesintu siwumkhuba lezi enisenza isintu ngoba ubuntu abufani nomkhuba ngoba isintu esethu sonke thina abantu okay ke lengane ngokukamoya sizohlala la ekhaya siyibikele la ekhaya siyibikele kubaba wayo lo obe umyeni walomfazi ukuthi lengane ihlushwa yimimoya ihlushwa isipho siyacela ukuthi ihambe yosizwa iyothola iyobamba imimoya kayise lapha yana ihambe yothola imimoya kayise mayifika lapha bazoyenzela bayenzele ngendlela yakhona bese beyifaka isiphandla bese iyabuya lengane sekubamba umoya lokho uziboneke ukuthi isintu kahle esomoya kuyikuthi basikhiphe emoyeni bona basenza sibe yini sibe umkhuba okay ke sibeke eceleni lokho yenzelwe mayisifika lapha futhi iphinde ibikeke njengoba kubikiwe ukuthi njengoba ibiphuma lengane yale isibuyile ke manje izolungisela izinto zayo zani zikamoya iyafana ke nalento lapha abelapha abayilahla khona ingane umlanjwana bathi izalwa yisende yebo izalwa yisende kodwa ingane eyalapha ezalelwe khona noma ngabe umama wakho uganile yazi ukuthi inkinga zalapho ozalelwe khona izosala nawe zizosala nawe ngoba uma wakho ungazalelwe ekhaya bese uma wakhe aganele ubaba wakho kodwa uthola ukuthi kunezinto ezilokhu zikuhlehlisa zibuyise lapha kuyise ekhabonina phela konina lu elokhu zimbuyisela umshana lemuva umshana uphilonga ngomalume kwenzeka kanjani ngoba unina wenzelwe yonke into umshana uphilonga ngomalume ngoba ingane yakuphi eyalapha ezalelwe khona bukhanga ngisobala ukuthi lengane le eyidaka izalelela ekhaya kodwa ngoba ihlushwa umoya ayihlushwa isiko okuwumkhuba ngiyabuzwa mkhulu ihlushwa yini umoya yiwo phela uthatha ukuthi hamba olanda umoya wegazi phela okay nakula mkhulu ngifuna ungena emadevini khona nakuke kuyiwa le kuyise ngegazi kanti lapha kunekhehla elalинesikhwama bafuna ingane le ithatha umsebenzi wethongo isiyothatha isikhwama manje yebo sakubo iza naso la ingeza national lesikhwama okay futhi mhlambe babukhali ba strong ukudlula laba bala la uma wayo uyazi ke ukuthi lento oyishoyo Dlomo futhi iphusile inomqondo ngoba abantu abanye oza kwethu laba esingabe laphi nabo abayiqondi lento ukuthi kwenzeka kanjani nakuli ilokhuzana nakumlanjwana ukuthi uthola ukuthi abakubo kababa ba dominant ba dominateile ba strong enganeni yazi lento yokuba strong ihambelana nobukhosi ihambelana nomoya wamakhosi ukuthi la ekhaya kukwandlwana lapha na kunobukhosi obuthile lapha egazini kunobukhosi obuthile manje le yanto yobukhosi iyayidemanda lengane yebo ngiza lapho kanye kwenziwa kanjani ke mkhulu seyayidemand ukuthi noma ningathini ningabe nenzile yonke into kodwa lengane le ikhethiwe thina kithi sifuna ukuyinika izikhwama izosebenza ngazo lapha yana kubo manje lapha edingandwa khona ilokuzana kuyikuthi ke uma singayikhuluma ngalendlela esoyikhuluma ngayo Dlomo izobalahla laba bantu uyazi yini ezodala ukuthi balahle bazofuna wonke umlanjwana kube ngathi idemand okay ngoba wonke umuntu uyasithanda isikhwama wonke umuntu uyasithanda isikhwama awucabanga mkhulu ukuthi asidlule lento sizoyenza ibe isihloko ku part 2 ukwenzela ukuthi uzongena kule nto ehlonga ndlela sizobuya ku part 2 sizokhuluma ngoba umlanjane
ku-topic omlanjana sesakhuluma ngomlanjana nokuthwasa kwakhe. Yeah. Lana sakhuluma ngeimpande. Neimpande kube uPatrino. Yes. Yeah. Ngiyacabanga ukuthi masenze kanjalo nalamkhulu ukuthi udlulele kule esikhwameni. Into yesikhwama izolandela. Ngicela ngifuna ukuphendula. Hayi ngifuna ukuphendula lo mbuzo owushoyo wena ukuthi kwenziwa kanjani mase isiyidemand lengane la. Yeah. Awufuni ngicela sibambe icontent mkhulu soyenza ube upart 2. Asikwazi ukubanika yonke lento lena. Sizoyenza ube upart 2. Ngicela sijumpise sihambe siye kuhlongandlebe. Kuyihlongandlebe. Sibambe ihlongandlebe. Okay ke. Bese sokhuluma ngehlongandlebe ukuthi bengitshela ukuthi ke sizolenza upart 2. Okay. Kodwa hayi akunankinga. Siyabuya ke manje size kuyihlongandlebe noma Ivezandlebe. Yebo. Yini ihlongandlebe? Ingane engalaleli uma umzali. Sikhuluma ngomzali manje. Umzali ekhipha iduty sithi umsebenzi wala ekhaya yona izenzele ini okwayo. Leyo ngane leyo ayizwa ihlongile ini izindlebe zayo ayizwa. Sizokhuluma ukuthi ingena kanjani ingane elihlongandlebe kulento esikhuluma ngayo. Ihlongile ayizwa. Awesibuye lapha. Ihlongandlebe noma Ivezandlebe. Ivezandlebe umntwana ozalwa umfazi. Indoda yakhe isaphila. Okusho ukuthi akamteti, akambelethi, uyamzala noma ufebile lo mfazi. Wazozala lengane. Ngoba yini ukuthi ufebile? Ingoba uzala lengane la ekhaya engumfazi, indoda yakhe injani? Ikhona. Iphila. Okay. Uzala lengane indoda yakhe injani? Iphila. Akayizalanga ifani nedaka. Ngoba idaka lizalwa ubaba walo esenjani? Esedlulile. Oganise ubani? Unina. Ivezandlebe ingane ezalwa umfazi ofebileyo. Wayozala ngaphandle indoda yakhe njani? Iphila. Akwasithi ke kwenziwe lento yobugebengu ebijwayele ukwenziwa ogogo emakhaya. Banede babona ukuthi umfazi usekhulelwe ngoba bekubona unosuku ogogo bakudala. Bebekubona unosuku ukuthi wena umithwe. Base bethi gijima uyendodeni yakho ufike laphana uyolala nayo ukuze lengane ibuye ibe yapi? Ibe ngathi yana. Kube ngathi yakuphi? Yala ekhaya. Yebo ke siyakuzwa ke lokho ukuthi ogogo bebewenza lo mkhuba lo. Sesiyabuya ke siza lapho ukuthi uyibona kanjani leli igama lehlongandlebe livela kanjani. Lengane ke usuyafika lapho uyayikhulisa lezi ngane usuyibekela umthetho wala ekhaya. Eza la ekhaya ziyabuzwa. Ziyabuzwa yona yonke into yayithe phecelezi. Yonke into yayithe phecelezi. Angithi ikhulela la ekhaya lengane wazi ukuthi yakho. Uyayibona kodwa ukuthi ayilengane le. Iyangafana nezingane zami le. Kodwa ke ngizothini ngoba lo mfazi ungowami. Wakhokhelwa yini? Angazi ukuthi kwenzakalani. Ngifuna ukuveza igama lehlongandlebe ukuthi livela kanjani. Bese uthatha ilokozana kwenzeke ngesinye isikhathi usube umthetho noma ubanika umsebenzi abawenzi. Ubavalele endlini uthi uyabashaya. Uyabakhisha nje ubakhisha nje lokho ukuthi ubuyisa abantwana ubabuyise esimeni sabo ukuthi abantwana anizwa nini. Ngithe yenzana ukuthi nangakwenza. Okay ke. Lezi ingane uzothi uyeqalwe ishaya yona ishaya iwindi. Phume newindi bholo iwindi iphumele ngale lengane. Ezakho ziyabaleka ingene esendeni lakho. Zibaleka ingena phansi kwakho ingena phansi kwamatafula zenza yonke into. Lena iphula umnyango iphula amawindi. Inamandla ongawazi wena einganeni zakho. Iyakwehlula ngamandla ibulala iminyango iphuma ngamawindi. Usuyabona ukuthi hayi ibizwa yisende likayise. Ngaphandle. Ubuhlongandlebeke lokho. Ihlonga indlebe ayizwa ngeke ikwazi ukulalela umthetho wakho ngoba akusiye yegazi lakho. Akusiye yesende lakho lengane le. Uyayibona ukuthi leli ihlongandlebe livela kanjani?
Sibuyeke size kuli Ivezandlebe. Ivezandlebe umntwana ozalwa umfazi la ekhaya indoda yakhe iphila. Okusho ukuthi lo mfazi ufebile. Kwenziwa njani ke uma lo mfazi sefebile? Indoda yakhe iyabuya kuhlalwe phansi. Axoshwa hamba yekubo. Mayihamba yekubo uyobuya nenkomo yenhlawulo, imbuzi yokugeza amagceke. Kube imbuzi yokugeza isithebe sogogo. Angithi bese uma usayekini noma usengaphakathi egcekeni lika baba wakho noma emzini kamkhulu wakho owakho ubaba wakhe wakhela ubaba wakhe. Usengaphakathi lapho uyamkhipha uyomakhela lapha ya. Ahamba ayokwakhela lapha ayoqhubha lemikhuba yakhe lapha esigangeni. Bambone kahle abantu angacashi ngaphansi kwaleli igceke. Kodwa lo yamuzi kusengwakho nezingane zakho kufanele uzondlile lezi izingane nalo yamfazi. Ulithengilisa ngisho izingane zingakhula. Zingakhula zibendala isebenze kodwa wena ubekela ukuthi uyohamba lo mfazi umenze umonke ngoba wamlanda. Ngoba umfazi ngesinto kanjani akaxoshwa lapha ekhaya. Okay ke angithi usehlawulile wageza lengane uyohlala nayo kuphi lapha kulo yamuzi kababa wakho. Umakhele lapha namoqeda umakhela makuthi ke lo mfazi ubuse wakho umuzi wena awukwazi phela ukumxosha ngoba ichiba lomunye umakoti lingenwa womunye umfazi. Ichiba lomunye umakoti okusho ukuthi wena uyothatha omunye umfazi uyokwakha naye umshiye kuwo lo muzi kababa wakho. Angithi still uyabona ukuthi ulihlanzile igceke wahlanza ithebe wahlawula ngenkomo eyisithole. Inkomo eyisithole ezimbuzi ezimbili eyokugeza amagceke neyokugeza isithebe. Ngoba phela kufanele ukuthi umuntu agaye la ekhaya makunemsebenzi. Ufanele ukuthi angene esithebeni sabafazi bala ekhaya. Ungena kanjani engcolile? Ngiyakuzwa mkhulu. Yazi mkhulu. Kunento efika engqondweni yami manje ethi so icacisile lento. Ukuseva idatha ngicela senze upart 2 walento. Yazi why upart 2 walento? Sihlala emadolobheni manje. Akusekho inkomo, akusekho imbuzi. Noma khilwane sihlala uhulumeni wakhe lezindlu ukuthi wayizama RDP. Izindlu zincane eziphumene eze apartheid ama forum. Yonke lento yenzeka kakhulu la emadolobheni. Uthi unonkosikazi akwenze lokho afebenze njani nibe nihlala espacini esincane. Bengicela ukuthi kupart 2 walesihloko sicacise ukuthi manje njengoba sesihlala emadolobheni mkhulu sizilungisa ngalendlela oyicacisa ngayo ngesinto kuyazwakala mawusemakhaya manje masila emadolobheni sizoyenza kanjani. Ngizocela futhi senze isihloko mkhulu kulento yodaka nesipho sabadala noma isikhwama ngaba idaka noma umlanjwana. Yebo ngoba nomlanjwana uyangena lapha. Lento yomlanjwana iyangena lapha nesikhwama. Okay mkhulu. So ngizocela sivale lana mkhulu sazi ukuthi sesonza upart 2 no part 3 ngoba zihamba zombili. Lapho siyobe sesikhuluma ngomoya. Yebo Ukuthi uma lengane ingena umoya kwenzeka kanjani? Uma lengane idimandwa ligazi kodwa uyumlanjwana kwenziwa njani? Silapho noma iyidaka kwenziwa kanjani? Ngoba lento ngiyacabanga ukuthi ayihlukanga kakhulu ecaciseni kwakho kwisihloko kule series esibenayo yomlanjwana. Nalena into kumele icaciswe. Yebo ngingakho ngithi nomlanjwana uyangena. Yebo ziyahamba umlanjwana nesikhwama nokwemukelwa kwesipho noma ukudimandwa ligazi. Zibalekile lezihloko mkhulu ngoba lana ulungisa imimoya amaphutha amaningi asewenziwa kulezi zinto impela nje kunjalo. So kumele abemimoya basicacisele basibonise ukuthi nalabo basemakhaya bazi ukuthi mabehlangabezana nalenkinga eziso bangabe kwenziwa kanjani. Mkhulu ngizocela sivale mkhulu. Ekapa ngitholakala eMitchers Plain eNew Woodlands nje lapha eNew Woodlands eKapa. Kodwa kuyangifonela uthola ukuthi ngitholakala nini ngikuphi. eThekwini ishintshile address sengitholakala kwa Best eMini Market
lapha ngakwagesi. Uthi ke eGoli ngisatholakala khona eZolamndeni eSoweto. Ngitholakala eZolamndeni eSoweto lapha eGoli eZola. Ngitholakala khona lapha nje emgwaqeni uSithembiso Street mawubheke eT Junction noma usuke eT Junction ubheke ngapha eMndeni Bazaar. Ngitholakala lapho. Ngithi angibongeke abantwana bethonga. Qhubeke njalo ke ni subscribe and share. Ni like and comment futhi. Niqhubeke nikhulise iSolomoya. iSolomoya TV ngilibona liphakama kakhulu. Siyabonga abantwana bethonga abafaka isandla. Siyabonga. Amen. Amen.